Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba phinde asiphe usuku lwanamhlanje zingu-9 ku-October kunyaka ka-2025. Hayi siyambonga uNkulunkulu wethu. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Uyalimela izwi lakhe, uyakumela lokho akukhulumile. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Ngithi angisho nje ukuthi sihlaselwe isifo la bazalwane sabantu abaphumayo abareplaceeki. Ngomsombuluko yasinje over i-weekend kwaphuma 100. Between izolo nanamhlanje kuphume 180. So kusho sesilahlekelwa abantu abawu-208. Abantu abangenile bereplace labo bantu mangingaphazami bawu-80 something. 80 ureplace u-208. So uzobona usesihlehlele emuva sikweleta 220. Ngiyacela-ke siphume umkhankaso ukulanda abantu, siphume umkhankaso ukuletha abantu. U-10,300 wethu esime ngaye uzokwehla sigcine singaphansi ka-10,000. Kanti bengithi ngonyaka ozayo uNkulunkulu mayesasigcinile sizoba nedili simbonga uNkulunkulu ukuthi safika ku-10,000 mark ku-WhatsApp group. Njengamanje i-viewership ku-YouTube i-over 800,000. So kusho ukuthi kuyehla ngapha njengamanje ku-WhatsApp kuyakhula ku-YouTube. Ngakho-ke ngiyanicela bazalwane bonke uNkulunkulu ababizela ukuletha abantu, musuba yivila baletha abantu, ubumqhele wakhe ezulwini. Khona asebayeka ngenxa yokukhuzwa indlela ababenza ngayo, badikila bayeka. Ngeke sisho lutho. Umuntu uyiphendulele. Ungakhohlwa ukuthi ubaba uNsibanda akanalo izulu. Ngiyakhohlwa futhi ubaba uNsibanda akanaso isihogo. Mhlawumbe uthemba ukuthi uyothi ubaba uNsibanda wasuke wangidisciplina Nkosi. Ubaba uNsibanda wasuke wathi ngase ngiyayeka-ke mina. Uyothola umbuzo uthi ubaba uNsibanda wayeUNkulunkulu wakho yini emhlabeni. Angazi-ke uphendula uthini. Letha abantu. Iyona nto oyilandelwe la. Iyona nto oyibizelwe la. Sengisho labo-ke ababizelwe. Letha abantu. Ukungakukhuthaleli ukubizwa kwakho kuzokwenza ulahlelwe esihogweni. Usukuphile wabuqeda ubungcwele. Kodwa ngoba intando kaNkulunkulu akulethele yona emhlabeni awuyenzi. Bayazazi engikhuluma nawe. uNkulunkulu abalethele ukuthi bezoletha abantu ekhaya lezwi. Bayazazi nje. Bese kuzoba abefundisi-ke. Abefundisi it's not negotiable. Awukwazi ukuphatha ibranch eyehlayo incipha. Ngibe ngikumaintainela yona mina every week during the week ngiyayimaintaina ngoba ngithumela inkonzo. Wena ufike uyishaye ngesonto iphunguke. Ngiyimaintaine mina phakathi neviki ufike uyishaye wena ngesonto iphunguke. Hayi angazi. Ikhuthala wemfundisi, letha abantu. Letha abantu. Uzothi usuba umfundisi wehola ibranch yasentabeni, wakhuleka wakhipha amadimoni, wakhulela abantu basinda. Ngenxa yokuthi umsebenzi wakho uyancipha uyehla, ungawutholi umqhele. Ngiyasaba leso sikhathi. Kodwa sona siyeza. Lethani abantu-ke bangcwele, lethani abantu. Sibheke ku-20,000 la siyakhona. Angazi noma niyabona yini. Mhlambe ngibona ngedwa, angazi. Sibheke ku-20,000. Manje usathane ulwa ngayo yonke indlela. And ukulwa kwakho usebenzisa wena. Wena uvela wenqena ukuletha umuntu. Usebenzisa wena osowayeka ukuletha abantu kade ubaletha. Hayi angazi. Kodwa-ke into engijabulisayo nje yokuthi ubaba uNsibanda izolo akanalo. Uyocasha ngaye kungacasheki. Akanalo izulu. Nesihogo futhi akanaso. Kodwa lo naso uthe kuwe letha abantu. Wayezokhuluma ngokuma esikhaleni. Ukuma esikhaleni kanti ukwenze njani? Hayi, othi ngidlule lapha esiguqeni bafethu siqhubeke nezwi lenkosi. Nayizolo sithe sithi
sashona kubaprofethi bamanga, false prophets. Hey, ayisangena kwangeneka. Ngiyethemba laba abakwaziyo ukufaka ku-TikTok bayifakile inkonzo yayizolo. Laba abakwazi ukufaka ku-TikTok bayifakile inkonzo yayizolo. Bafowethu siyadinga ukulikhuluma iqiniso. Ngizolikhuluma ngize ngife. Uma kuwukuthi kubiza ukuthi ngibulala ukukhuluma iqiniso, let it be. Abeze bangibulale kodwa ngizobatshela iqiniso elisezweni futhi elikula maBhayibheli abawaphathayo bengafuni ukwafunda beme ngemibono nangemizwa yabo. Uthi omunye 100%. Uthena billion% sure ukuthi ibandla lizohlwithwa mhla ka7. Yini u-billion% sure? Seyaba khona into engapheka 100%. Yethiwa i-billion%. Angazi mhlawumbe ikhona. But kodwa kwenzakaleni nama-billion% sure. Asigoqe esikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwe ngalesi sikhathi sibonga uthando sithanda ngalo. Siyakubonga Nkosi kakhulu ukuthi usahamba nathi, ume nathi. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo, sikhonza uNkulunkulu ozwayo, noNkulunkulu olalelayo, uNkulunkulu oma nezwi lakhe okwethu ukuthi sililonde siligcine ukuze inhliziyo yethu ihlanzeke, ukuthi silenze izwi lakho ukuze sikucelayo usenzele khona, ngoba wena uyalilinda kuba likwenze lokho lithume khona. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu ngesikhathi esihlo sipha sona sokuzotha phambi kobuso bakho, siguqe, sithandaze, sikhuleke, sicele, sikunxuse. Siyabonga Nkosi, sesibheke enkonzweni njengamanje zabesilisa. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi wenze umsebenzi zingakafiki khona ezaseCape Town. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi wenze umsebenzi nalabo sebeshila ukuthi baya eCape Town balondoloze bagcine benza amalanga bomlilo kuba masifike eCape Town sivutha amalanga abamadimoni akhona asuka ahambe ngegama elinamandla lenkosi uJesu. Ngiyakhuleka Nkosi, vusa ibandla lakho eCape Town, vusa abantwana bakhe eCape Town, maligijima ivangeli lakho. Ngiqalekisa wonke imimoya amadimoni emkhathini aseplanayo ngeke kusebenze ngoba ngoJesu Kristu inkosi yethu siyanqoba. Yiba nathi-ke namanje Nkosi kule nkonzo, ukhuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Eke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Hayi siyamdumisa, siyambonga kakhulu ngalabo sebethe bayaya eCape Town. Ayadula amathikithi, ayadula ngendlela emangalisayo. Ngithukile kodwa-ke solulungisa lelo phutha ngokuthi kufuneka mawuqala unyaka mhlawumbe nje within 21 days uba semkhosini, khulekele nezinkonzo ezizayo. Ngikhipha idate ungakafiki umhla 21. Ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza ngikhipha ama-dates azo zonke izinkonzo, kakhulu lezi ezingaphandle kweprovince, ukuze abathanda ukuya baplane kahle. Nala kundizwa khona asheshe athengwe amathikithi acoshwe kusephansi ngoba hayi ngeke ayadula. Ngisaba ngisho ukusho imali bingekho into esizoyenza, kufanele siye eCape Town. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu osebenza ngani ukuba izinto zenzeke. Siyambonga uNkulunkulu ngawe wena olalelayo uma ethi sekela umsebenzi wakhe, ethi nikela. Siyambonga uNkulunkulu, uNkulunkulu akubusise, akubusise ngendlela emangalisayo. Liyahamba ivangeli ngenxa yakho, ligcwala umhlaba wonke ngenxa yakho. Njengoba ngihlezi nje la kungenxa yakho, ama-finances akho. Njengoba ngenza ivideo ka-YouTube ngenxa yakho. Uyazi ukuthi bisigcwele le phone ka-YouTube isenqamula iy'nkonzo. Ngihambe ngayofuna enye eno-1 terabyte. Bazokwazi-ke abanalezi zinto eno-1 terabyte ukuze ikwazi ukumumatha kakhudlwana amavidiyo. Umsebenzi kaNkulunkulu loyo, wena ongenze ngakwazi ukwenza lokho. So makabonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, makadunyiswe. Kuzolunga, kuzokwenzeka. Sekufuneka enye-ke manje ku-WhatsApp ngoba ngidonsa, yabona le namba le ngithi sifaka abantu, ngidonsa kanzima kuyona. I-right le nenye yazo zonke izinto nayo i-1 terabyte. Sidinga u-1 terabyte-ke nangapha ngoba igroup phela inkulu.
kufakwa abantu kanti vele igcwele ngoba igroup inkulu. So i-512 mangaphazama. So siyamthemba uNkulunkulu uzosipha imali sikwazi ukuthola nakhona i-1 terabyte noma ukube kuyabekezeleleka ngiyakholwa ngo-2026 iSamsung Ultra 2026 bizophuma no-2 terabyte angazi. Kodwa-ke lokhu uNkulunkulu azosipha khona sokwamukela kusebenzeka kanzima. Kodwa-ke bafowethu ake siqhubekeni silibambe ivangeli liyaphila. Hhayi-ke angiyezwini lenkosi nakho sekushaya u-10 minutes ngingakasho lutho. Nokho sengithandazile asifunde kuMathewu chapter 5. Khumbula uchapter 5 nochapter 6 nochapter 7 izahluko eziyokwenza ungena ugijima ezulwini. Hayi ngiyakutshela mina ngikubuze. Izahluko eziyokwenza ugijime ngoba zishunyayelwe indlela neqiniso nokuphila. Azishunyayelwanga uNsibane, azishunyayelwanga omunye umuntu, kodwa indlela ezosithatha isisezulwini iyona eyapreacher lawo ma-chapter isentabeni. Yikho kuthiwa intshumayelo yasentabeni. Akushiwo intabeni ese-Richards Bay, kushiwo intabeni ekwa-Israyeli ngoba wayehlezi khona entabeni eshumayela. Siyambonga uNkulunkulu osinika igama elifana nalelo. Hhayi-ke nokho asiqhubekeni bazalwane. Verse 9, Matthew chapter 5. Babusisiwe abalamulayo ngokuba baya kuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngoba bayothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Isisekelo nje leli vesi. Elinye eliyisisekelo esagijima ngalo uHezekiel chapter 22 verse 30 uthi ngafuna kuba umuntu ukubiya uthanga emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi kepha ngimfumana. Uma bafowethu siwu-10,300 are you aware ukuthi uma wonke umuntu engaletha umuntu oyedwa sizingaba u-20,000 within the twinkling of an eye ngokuphazima kweso ngabe sesingibangaki sesiwu-20,000. So sizoshikiliswa usathane nje okhipha abantu abawu-100 a day average. Siyasokola sibaningi kangaka. Hayi bafethu nikahleni asudlala amadimoni, asudlala usathane. Ngacela ake niclean ama-group enu. Ugroup 9 ugroup 9 ama-emoji ngisazi nayiphi angaphazama mathatha ama-group agcwele ama-emoji ukuthi abantu bakhona sebekhathele ukukhuluma. Ngathi mina batsheleni laba bantu bathola ama-messages amaningi aphuma kunina ebatshela nge-emoji khona umuntu ezodikila aphume. Uma engadikile uzozithoba kunina nonke azacela uxolo bese siyamgcina angaphinda kwenze. Ngiyacela mawubona i-emoji egroupini yakho icindezele izovela inamba ukuthi kabani bese uyitshela lo namba ukuthi akakhiphe i-emoji. Ukuthi nimtshele ne-1,000 akusho lutho ngoba umthetho abawuthola bengena oshoyo futhi mangiwufaka ngize ngisho ngithi mawufuna ukwazi ukuthi yindaba ama-emoji singawasebenzisi ngibuze ngikuchazele. Bayangibuza abanye ngibachazele. So into yamabomu lento le. Badlala usathane nje. Okunye umuntu aqhamuke ezothi ngimdala mina sengimdala. Ubudala busho ukuthini? Ngingakanani mina ngingakanani mina? Ngibona ngoba ivangeli lingigcinile. Ngimdala ngihlala ngisho nje. Ingandodakazi yami zohlanganisa ama50 maduze nje kuwo lonyaka indodakazi yami. Is it this year? Ngiyacabanga ukuthi lo nyaka uzohlanganisa ama50. Manje ke ungakanani lo muntu? Ngiyabuza mina. Ngingakanani? So angeke ngicasha ngobudala athi ngimdala mina. Ngimdala uyasho umuntu omdala esihogweni. Uyangena futhi umuntu omdala ezulwini. So asiyeke nje ukukhuluma ngobudala. Thandaza ungavumi usetshenziswa usathane. Yabona nje umuntu ongitshela ukuthi ngimdala. Please ningangitsheni thina badala mase nifaka ama-emoji. Asikho isono sobudala la. Ngoba isihogo siyamudla umuntu omdala. Nezulu liyamamukela umuntu omdala. Khiphani-ke ama-emoji. Klina nje amalokhuzana enu. Mina wami umsebenzi mawusungitshelile ngiyamkhipha. Mawusungitshelile ngiyamkhipha. Ngibhizi impela ngiyavuma. Kodwa ngeke ngingabi busy masiklina ama-group ethu. Aklineni-ke ama-group angabi nama-emoji. Mayisekhishiwe vele ngeke asayikhiphe egroupini. Asikwamukele lokho. Kodwa bazophela noma banciphe abantu abafaka ama-emoji. Ayike asidluleke. Uthi uNkulunkulu wafuna umuntu ozoma esikhaleni okubiya uthango.
umuntu ozoma esikhaleni abiye uthando. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bafethu nanti uthango olubhidlika, namba abantu bephuma. Wenzani wena ngalokho na? Wenzani? Angithi usele wena ngoba uyabhenefitha khona okutholayo. Yini ungaletha abanye nabo bathole kube umqhele wakhe ezulwini? EkaJakobe isho kahle ukuthi uzothethelelwa izono zakho. Ubani ongafuna ukuthethelelwa izono? Pho niyekelani ukuletha abantu? Hayi mina niyangimangaza. Angazi mina ukuthi kufanele ngize ngithini kunina kanti. Asidlule sikulesa sihloko esithi kungani uNkulunkulu efuna uma esikhaleni? Ithi impendulo kungenxa yesikhathi. Sigcineke sibukisana la Timotheo wesibili chapter 3 verse 1 kuya ku-9. Besiqala ku-verse 6 ngaleliya langa izolo zishintshile nje zangena kubantu be-rapture. Isho leziyana verse 6 ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba besifazane abasindwa izono beqhutshwa izinganoko ezezinhlobonhlobo. Qaphelani bazalwane, isikeme esidala athi umuntu uzokunika umsebenzi kanti uyokudayisisa ngomzimba, uyathunjwa. Yibo labo kuprofethwa ngabo la. Andizothola ukuthi iningi labo abenza lo msebenzi babekholwa, babesindisiwe, babambile uSathane. Ngoba uSathane moke wawa ukwenzisa into eyihlazo sekubambela ukuthi ungaphindi uyiphunyuke. Abazalwane laba befundisi labathumba abantu, bebathumbela ucansi. Qaphelani bantu besifazane, qaphelani nivula amehlo. Yebo umsebenzi siyawufuna kodwa ungawufuni la kungacacile khona. Ungawufuni ngomzimba wakho. Ngoba ulanda isiqalekiso kuNkulunkulu. Ibuhlungu lento eyenziwa kunina abantu besifazane. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu uzonibiyela anigcine kakhulu nina enisekhaya lezwi, nenisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. I-protection kaNkulunkulu izohlala phezu kwenu. Angithandi ngane. So ngiyanicela-ke nani niqaphele. uSathane uyahamba njengebhubesi elibhodlayo ufuna uzomgwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Ume ekukholweni. Yazi ukuthi uma umile ekukholweni yothi indoda isinawe ehlathini ishawa unyazi ingakwenzi lutho. Uthi usuvalelwe endlini ovalelwe kuyona vele ufika avule nje. Akuvulela uNkulunkulu uphuma uhambe, ungagijima ungabaleki uhambe nje. Ngoba sikhonza uNkulunkulu wemangaliso. Wena hlala ebungcweleni. Thintana noNkulunkulu. Uthi John 15 verse 7 umekhuluma. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini nocela enikuthandayo nikwenzelwe. Yini wena ucela into oyithandayo ungayenzelwa? Usuzivumile nje izono zakho. Vuma izono ziwudonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Bukha ngikunikeza usuku. Bhale phansi mawusunosuku. Wazi lolo suku is not about ubaba uNsibande. Lolo suku lungoJesu uqobo lwakhe. Uzibhala izono njengoba uzenza, ungabhali ihloko. Usibhale usicacise ukuthi wenzeka ukuthi ngalala naye kangaka mosakhumbula endaweni ethile nasendaweni lokho okukhumbulayo kulethe. Sikhonza uNkulunkulu ongayena unodoli, uNkulunkulu ophilayo uyabona ongasakukhumbula. Kodwa okukhumbulayo kubhale ukulethe ekukhanyeni. Sikhuleke sicela uNkulunkulu akuthethelele. Uzokuvikela kukho konke okubi. Anisaphephile abantu besifazane. Ukuphepha kwenu kuncane. Nifiso kwezimpukane njengamanje. Ukuphila kwenu angazi ngizothi kulingana nani. Kodwa kuNkulunkulu, uNkulunkulu esimkhonzayo, uthi akachithi ukuphila. Uqamba amasu ukuthi uxoshiwe angabe umxoshwa kuyena. Second, Samuel chapter 14 verse 14. Uqamba amasu. Ngiyabonga kakhulu laba abangisizile. Vele kwablokha nje. Kanti amavesi akhona la ekhanda yayiginqela nje uNkulunkulu ngokuthanda. Wablokha uZechronicles esibili chapter 7 verse 14. Ngalo ngikhumbula ngazi uma bengikhumbula u7, ngiphenqa ngigijima komakhosi, ngigijima koSamuel u7. U7 ngathi wena obesele. Mhlawumbe no14 ke wabuya. Kodwa iZechronicles nje angifuna uqamba amanga ziblockile. Baningi ke abangitshelile, ngiyabonga kunina nonke. Likhombisa ukuthi niyayilalela inkonzo. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise nonke ningikhumbuzile. Asihlaleni ke ezwini. Ngiyajabula mina uma senikwazi ukungikhumbuza izwi kanje ngoba kusho ukuthi nihlezi ezwini, niyalifunda izwi. Ungadlali-ke abantu abadlalayo
Kunabantu abadlalayo la, abadlala ngemizwa yabantu, abafuna imali, abasuthisa izisu zabo. Baqapheleni labo bantu, uyophaphama esihogweni uma ungabaqaphela. Ngokuba-ke, verse 6, kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa izono, beqhutshwa izinkanuko ezizinhlobonhlobo. Roma 13 verse 14 uthi kodwa yembathani iNkosi uJesu Kristu ninganakekeli inyama kuvusa inkanuko. Yabona uma wembethe iNkosi uJesu, ngeke bakuthumbe, ngeke bakunyonyobele, ngoba bazobe bethumba uJesu uqobo lwakhe. Uzokulwela, ngeke kwenzeke. Yembatha iNkosi uJesu, ungayinakekeli inyama yakho ukuze kuvuse inkanuko. Phela okwenza ungenyama, uyinika ukudla, uyayigeza, uyayigcoba, uhlukana nayo. Okungale kwalokho, no and oh. Hlala ukumoya. Umoya uzokufundisa ukunakekela inyama kuze kungabi inkanuko. Athi verse 7, befunda njalo kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Ibhlungu leyo nto. Ufunde kodwa ungeke ufinyelele ekulazini iqiniso. Khona ngabafunda iBhayibheli, abalifunda ngathi liyinoveli, abasema-college. Bafunda nje just to be pastors, ministers, reverends, doctors, professors, you name them. Yileyo nto abayifuna, bafuna i-status. Bafowethu, yikho befunda bengafinyeleli ekulazini iqiniso. Asifundeni sikumoya kuze sifinyelele ekulazini iqiniso. Funda uhlezi kuNkulunkulu, uthandaze, umuze uthando lwehla, musulibala, khala. Uzoze ufe sikhona sonke. Mawuze uthi liyehla uthando, khuluma, khala. Thandaza uRoma 10 verse 9. Khona umkhuleko kaMay 18, khona umkhuleko kaJuly 18, khona umkhuleko ka-11 June. Ngikhuluma ngemkhuleko esemqoke khona u4 uNkulunkulu asesiphe yona. Isebenzise. Ngeke ngajabula kulamalanga adlule ngethemba ukutholile ubufakazi. Ngisazi noma uthe 11 June, athi uthe 11 June, umsizile omunye lo mkhuleko ngendlela eyisimangaliso. Ikhona 18 eka-18 u2, 18 July no-18 May. Bese kuba khona u11 June, bese kuba khona owaseRoma 10 verse 9. Lo mkhuleko inamandla. Inamandla bazalwane. Asihlaleni enkosini singahlehli. Kuthiwa-ke bafunda njalo kepha ngeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Why? Ngoba bekho eqinisweni. Hlala kuJesu, indlela neqiniso nokuphila. Yini ozoyifunda ungekho eqinisweni? Yini ozoyifunda uyihlo kunguSathane, kunguyise wamanga? Yini ozoyifunda? Uyasho kumpostoli Paul amayibhala uthi njengoJay noJambra bamelana noMose, kanjalo laba bamelana neqiniso, abantu abonakela ingqondo. Into omelana neqiniso wonakela ingqondo yakhe. Baningi bamelana neqiniso. Mhlambe nawe umelene nalo ngoba ulandela umuntu omelene nalo. Angithi kunjalo la ku-social media. Ulandelana nawo. Khona omunye wakwangitshela ethi uzwileni ukuthi angizomusho-ke ngegama. Kodwa uyamazi ohlala ethi uJesu uthi. Uzwileni gaye engakafiki lento ye-rapture. Mhlambe 6 months ago. Uzwileni thi ngiyamazi. Umlalela kodwa uthunyiwe loya muntu. Thine awume kancane mfowethu. Ngithunyiwe ngisana kumsebenzi engiwuthunyiwe. Awungiyeke kancane abanye abantu ngoba uNkulunkulu akakanginiki isikhathi sawo. Hayi manje angakamboni. Ngimbuza ukuthi njengoba ekhulume ze-rapture zangafezeka usahamba naye na? Ngoba wayezama ukuthi nami angihambe naye. Kodwa ngoba ngangafuni ukugxeka angishongo lutho. Ngavamtshela awume kancane ngabanye abantu. Ngisanake lokho engikunikiwe mina. Engizobuzwa ngakho uma ngifika ezweni. Ngeke ngibuzwe abanye abantu mina. Ngoba mina nginezinto engizinikiwe ukuthi ngizidlulisele kinina. So mase ngizoqala ngiyofuna ezabanye. Ngizothola sengidlulisa ezabanye kunina. Unginake. Okungekho ezweni angikukhuluma.
Ngingarefer uma ngichaza ukuthi kukhona into enje kodwa hhayi ukuthi ngithi ngiyayishumayela. Ngishumayela into engekho ezweni mina. Ngoba ngadonswa ngendlebe ukuthi uma ngifuna intshumayelo yami inga-challenge-wa, angayishumayela into engekho ezweni. Akusho ukuthi anginazo izambulo mina, nginazo, kodwa ezami akuzona ezakho. Okwakho yizwi. So uma bengavula amehlo abantu, bafunde ukuthi izambulo nezikaSathane zikhona. Awuhlehle nje leminyaka, uhlehle nje iy'nyanga ezimbalwa. Ubuke zonke izambulo esike zafezeka, usuke wayibonisa. Ziyafezeka zonke. Awuboni ngani noSathane uyakunika naye. Qaphela-ke ungadlulisi kithi izinto ezingezukwenzeka. Ngoba usuzihlazile. Sihamba ngezwi, sihamba ngokukholwa, sihambe ngokubona. Mawuyibambe lapho nje, sihamba ngokukholwa, sihambe ngokubona. Ngoba lokho esikubonayo kungokwesikhashana. Kodwa esingakubonayo kumile ingunaphakade. Ilokho ekusiphilisayo. Ilokho okwenza simthande lo Jesu wethu. Ngoba uyena izolo, uye namhla, uyena ingunaphakade. And siyamthanda, wasithanda kuqala, wasithenga ngegazi lakhe elinenani elikhulu. Pho uzomdela kanjani umuntu onjalo? Wadela ukuphila kwakho, wadela ubumnandi ezulwini, wehla wazosithenga. Hayi mina ngeke. Mhlawumbe wena uyamdela, mhlawumbe ngeke. Asho kamnandi uPawulu. Athi ngisho ngingaqhamuka ingelosi ezulwini, ngeke ngehlukanise nothando likaKristu. Athi ngisho indlala, ngisho ukuhlushwa, ngisho ukuzingelwa, ngisho ukugula. Ayikho into ezongihlukanisa nothando lukaKristu. Amazwi kaPawulu ngiyawagwinya namanga wami. Ayikho. Ayikho into ezongihlukanisa nothando lukaKristu. Ngisho ningangifulathela nonke nihambe. Yazi nihambe nonke liphele ikhaya lezwi, phela entabeni endlu kaJehu, ngizoma ngoba ngiyamazi engimkhonzayo. Ngiyamazi owangibizayo. Unfortunately ngeke kwenzeke lokho engisho ngiyalinganisa. Ngeke ningihlubuke nonke. Ngiyazi ukuthi niyamthanda uJesu ngaphezu kwami. Yikho sihlezi ndawonye. Abathanda mina ngaphe kaJesu yibo laba abahambayo. Yibo laba abahamba. Ngifuna mina nithande uJesu ngaphezu kwami. Bese siyabambana ngoba siyalingana ezulwini, sihambe sonke sekhaya ezulwini. Thandani uJesu ngaphezu kwami, hayi mina. Nginalo izulu, anginaso isikhona. Ningangikhonzi. Angihlale ngisho ningangikhonzi bafethu, ngiyacela. Ningangikhonzi, ningangenzi isithixo. Asikhonzeni uJesu. Sikhonze uNkulunkulu. Sinika uNkulunkulu inkazimulo ngokuthi sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asisho kwesithathu kokugcina bese ngiyathandaza. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Masiguqe sikhuleke bangcwele. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu. Siyakudumisa ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke lungolwakho, lukufanele ikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi usithanda ngalo nokuthi ube uNkulunkulu weqiniso kuthina. Ube uNkulunkulu ongakhethi buso, ongakhethi bala. Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Babusiseke bonke abayilalele lenkonzo. Philisa abagulayo ngalomzuzu. Gule enhlizweni noma ugule enyameni, ngiyacela Nkosi umphilise. Mandla sezulwini ngiyawabiza wehlele phezu kwakhe. Izwi lakho malehlele phezu kwakhe njengoHubo 107:20. Libaphilise bonke abagulayo. Libaphilise bonke abahlula ukuguqa ngoba bethu amadolo abuhlungu. Ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu, mabethi basukuma manje, basukume sebephilile. Ngiyabonga uNkulunkulu wami, ngiyabadabukela abangaguqanga bephethwe amadolo, ngoba mina ngikhulekela abaguqile, beqinisele baguqa kodwa bephethwe amadolo, bazosukuma manje bangasenalutho. Angibazi laba abangazange baguqa. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, busisa kube yilona loyo lalele, busisa imindeni elalela lezi nkonzo, babusise Nkosi, babonakale ngophawu. Nginikele uqobo lwami kuwe, nginikele umndeni wami kuwe. Silonde Nkosi, usigcine uzosivuse ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu mangcwele, siyamdumisa, akekho ofana naye. Hhayi-ke baba uNzibande, siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.